Sanibonani, welcome back to my channel, welcome back to Mkosi Naphilile. Yabonga kakhulu you guys for coming. Thank you so much. Ungakhohlwa ukuthi subscribe mangabe lokhu ngakakwezi lokho, please subscribe, okay? Uyilike ivideo, ungakhohlwa ukuyilike nokuthi ubuka ama ads njalo mangabe aya pop up during the video. So kule video sithanda ukuthi sikhulume ngoBut Felix Hlophe. You guys uyaduma kakhulu kuthiwa ke usezothatha isithembu into ekanjalo. Sakhumbula udume kakhulu lapha loBut Felix Hlophe osebenza kwiGagasi FM. Kwathiwa uzwakala ethi yena ufuna ukuthatha isithembo, kwabonakala enenye intombi lapha kwathiwa iyona ntombi yakhe esibili le and uTracy ongikosikazi wakhe uyayazi wa trenda kakhulu lapha noBut Felix Hlophe. You guys manje lana kuthi kubecacisa ke you guys ngenhlawulo yendodakazi yakhe ubonakala siyahlawula uBut Felix Hlophe. You guys thumela abantu beyongena emzini othile beyohlawula, abantu basebecabanga kusho ukuthi uselobola yena lo nkosikazi thizeni wakhe. You guys wasithole secacisa lapha ukuthi ayibo guys bengiyohlawulela indodakazi bekungayona indaba yesithembu. Angazi you guys wayivuma wangayivuma indaba yakhe yesithembu, mina angazi uqhubekani ngayo guys, ngizothanda ukuthi ngiphume kuyo nje ngoba wayivuma wabuye wangayivuma, so which mina I do not know. So umsakazo weGagasi FM lapha noFelix Hlophe ucacisa ngekubonakala kwezinsizwa abezithumile ukuthi ziyokhokha inhlawulo ziphethe nezimbuzi ezimbili. Udaba likhona lapha nakaliso lezi you guys wasithole se-explainer. Imagine you will always explain yourself when it comes to the public, you will always explain yourself. Hayi ngeke you guys ekhasini lakhe la Facebook uFelix unameke abesilisa abencoma ukuthi bayakwazi ukuphatha izingxoxo futhi bafike baphumelela labade bathume khona. Uthe wazi bebengeke badabule uze wathi bebengeke badabule ethumele lezi izinsizwa ngoba uyazethemba. Laba bavela kwivideo bephethe izimbuzi ezimili kokubonakala bevulelwa esisangweni bemukelwe emzini othile you guys bezoyahlawula khona into ekanjalo. Savele ke sathi thina okay, that is the second wife something izoke kwaba khona namahlebezi ukuthi uFelix ubeyohlawula ekhweni lakhe elisha ngenxa yokuthi umakoti wakhe omncane usekhulele lo msakazi uthe cha akunjalo bakithi. Cha izinsizwe bengizithumile lapha nemayise esechaza uthi izinsizwe bengizithumile beziyongihlawulela entuzuma lapho ngathola khona indodakazi kudala nesineminyaka engu-19 manje. Empeleni nginendodakazi endala engifuna ukuyenzela umcimbi okuyikhulisa bese ngishintsha isibongo ibize esami. Unqoma usuku engizoyenzela ngalo umcimbi kodwa into ezokwenzeka kungekudala ukuchaza lapha noFelix Hlophe. Ngomeyi nonyaka kuke kwavela izindaba zokuthi uFelix osakaza uhlelo The Uprising noMini Ntuli uzoshadela intokazi lapha ebeyishende lakhe leminyaka uAyanda Bhengu ibe unkosikazi wesibili emva kukaTracy Smith ongunkosikazi wakhe okhona manje. So ke lemibiko uFelix wayiphika walala ngomhlanje wathi ingamanga lohlaza cwe kodwa waphinde wayivuma athi no sometimes uyajoka kakhulu But Felix Hlophe ngizakwazi ukuyiqinisa. Nakulokhu ke uvele wahleka nje uma ebuzwa lokho wathi useyazi ukuthi uma eke wathintwa abezindaba luvele lube kundaba mlonyeni udaba lwakhe akafunanga uyiphendula ukuthi umakoti wakhe omncane usezithwele kodwa uvele wakhala ngokuthi kukhona lapho engena khona wavala ucingo. So kwiHollywood Best Event uFelix ubonakala ehamba nonkosikazi wakhe uTracy Smith you guys. So bengeke unkosikazi thizeni wesibili. So angazi you guys ukuthi you jeez you will always explain yourself the way ozohlela uchaza ngakhona. So you guys uFelix Hlophe uyachaza nkosi yami ukuthi ubeyohlawulela indodakazi yakhe uyafuna ukuthi amlobole ugazi abuye amshintshe nesibongo. Ayikho indaba yokuthi yena ubeyohlawulela unkosikazi wesibili. Hayi cha angazi you guys, that is the news about uFelix Hlophe. Kulolu daba luka chicken you guys know noma wakhe something like that. Ngeke ngalibona lolu daba ka TikTok, ngalibona futhi ka YouTube ize ngabantu mina bengabalandeli, but ngiyabona kunodaba lwabo lapha nalo busy liya trenda ke uchicken exabana noma wakhe on social media into kanjalo. Angazi ukuthi wake baqhathwe imali you guys yekwanjomani chicken.
So angazi guys, wow, kodwa uxabana noma wakho you guys on social media, it's just something else. But anyways, you guys indaba zabantu ekuthiwa ke lapha umlingisi wesiphetho ke Destiny ophinde aziwe ngama video amahlaya ku YouTube na ku Facebook uSimangele Mhlongo ukuxabana nendodana yakhe uChicken bebanga imali abayenza ngamahlaya. So ngike ngabona lapha indaba labo ukuthi ke into ebaxabanisile imali you guys. So yeah man, but for them to be fighting on social media, it's just so wild. But anyways, uma ka Chicken uthi akasafunela ukuthi uzomhlanganisa indodana yakhe Sibonelo Chicken Mhlongo, uthe babange ukuthi befuna ukwazi ngemali abayenza ngama video amahlaya abadume ngawo ikwanjomani, as I've seen them around you guys. So ke uChicken uthi uChicken sengihlukumeze kakhulu, isono sami kube ukumbuza ngemali esiyenza ngo YouTube ngekwanjomani. So uvele ewangivalela wathi mina esengiyasebenza sekuyena ozodla ngekwanjomani futhi ngeke esangiholela lutho ngayo into kanje bekuShicken lokhu mawakho. Kwesibili utheke mina ngifuna kanjani imali yekwanjomani ngibe ngingasebenzile, ngimtshelile ukuthi sivumelwane esinaso sokuthi inkampani eyethu sobabili kumele kube khona engikuhlomulayo, which is the truth you guys. Kanti angangatholi lutho kanjani mangabe besebenza bonke. So uthe kungicasulile kakhulu ukuthi ngifike ekhaya engakhokhele ngisho iDStv kwadinge ukuthi ikhokhelwe yimina. Uma ngimbuza wavele wangithuka ngayo yonke inhlambe ongayicabanga. So ke uthe uChicken akaqala ukumchapha ngenhlamba uma bexabana, wathi ke usebekezele kwanele manje. Ukuphinde futhi kungicasule kakhulu ukuthi uma sixabene uvele abalekele ezitheni zami. Ngikhuluma nawe nje uhlele ezitheni zami, abantu esingabingelelane ngisho sihlangana. We Jesu, uma sixabana sejwayele ukuthi abuye azoxolisa athi ubenza icontent ka Facebook. Kodwa Nkosi sengikhathele uyena, impilo yami leyadlala ngayo, impilo yami leyadlala ngayo, impilo yami ayikwazi ukuhlala icontent senganele. Ngizomthanda ekude nje aqhubeke nokwenza into zakhe ngoba nemali yekhasi lethu ikwanjomani uyidla nendoda yakhe. Kuthintwa kuShicken uvele wathi ucela ukungaphawuli ngalolu daba, uthe ngoba unina usekhulume kanjalo yena akukho azokusho. uShicken nonina abazakhela udumo ngama video abo abawenza ku YouTube avela nasekhasini leFacebook. Emva kwawo bagcine sebethola ngohlelo lwe-television kumzansi wethu lapho bekhuluma khona ngempilo yabo. So uma kaChicken uphinde aziphilise ngokuba ngumelaphi wendabuko. So kunamathuba amaningi ekulingiseni avulekile kuma kaChicken emva kokuvela kwakhe kuleli khasi. So njengoba etheke ngeke sabonakala ekhasini kwanjomani, uma kaChicken uthe usezoba nepodcast yakhe ibizwa ngani ngoBaby Yost TV or Baby Yost TV, something like that, because lapha azovela khona engekho ke uChicken useyovula ke eyake ipodcast eyedwa njengoba ke kungathi babanga imali. Angazi you guys, sengibabonile kakhulu laba ke cha ngeke bafethu ukuthi ukuxabana on social media into kanje. I know ukuthi vele basebenza on social media bayaziwa badumile ke kodwa ukuthi baxabana on social media just something else you guys. So ke uyamdishonor uthi uzomthanda ekude umntana wakhe you guys. I've seen their videos around, so this is just something else. But anyways, bese sizothini you guys, it is what it is. Thank you so much for watching le video. Like, subscribe, share, so phinda sibonane futhi kwenye elandelayo. Bye.